uthando baba Ngiyabingelela bonke ababukeli emakhaya. Ngicela ukukhuleka nawe lapha ekhaya, mbukeli ekseni. Khona njengamanje abangibhekile live. Inkinga zohlala zikhona. Uyayazi inkinga, uyayazi into esenhlizweni yakho ekuphethe kabi. Awulali, unyaka uyaphela, izinto ayihlangani. Uyahlanganisa ufuna ukwakha kakhulu, uyahlanganisa ufuna ukuya ekhaya. Imali ayihlangani. Ngifuna ukusho ukuthi ungafi wena usaphila. Ungafi usaphila. Baningi abantu abafile njengamanje kodwa bayaphila. Ungafi usaphila. Nangu umprofeti wabantu Dr. Ancestral. Ngifuna ukukhuleka nawe lapha ekhaya. Kholwa uNkulunkulu uyazenza izinto. Kholwa uNkulunkulu, kholwa zithunywa njengamanje ohamba nazo ukuthi zizophakama. Ngifuna ukukhuleka nawe njengamanje. Baba onamandla, Zulu lemfihlakalo. Wena uNkulunkulu wezizwe. Wena obone ekujuleni. Zulu lemfihlakalo. UnguJehova, umvenqangi. Wawukhonzwa ngobaba, wawukhonzwa ngokhokho. Wakhonzwa amakhosi akithi ohlanga asemandulo. uNkulunkulu waseAfrika. Siyabonga ekseni nango umbukeli njengamanje ongibhekile. Onke ama-province nasemazweni angaphandle. Ngiyamkhulekisa njengamanje. Ngithumela izithunywa owangipha zona. Okuyizona baba engithi mangikhuluma zenze umsebenzi. Lapha akhona njengamanje akube khona ukukhanya. Maqaqeke amafindo aboshwa. Nalawo aboshwe sephila. Emndenini wakhe bonke ubumnyama obaboshwa mabugezwe namhlanje. Emini namhlanje abanye bazolibuka lolu hlelo ngalo isonto ekuseni. Ngithumela amandla enkululeko, amandla okukhululwa. Ngibopha amandla okuboshwa awanasabelo. Nakho kufa emzimbeni ngiyakustopha. Ngistopha iqalekiso zasemndenini. Ngistopha izifo noma inhlobonye yesifo emzimbeni. Bamba la kubuhlungu khona. Bamba lapho kubuhlungu khona njengamanje. Bamba la kubuhlungu khona. Bamba lapho kubuhlungu khona. Nanka amandla ayangena. Nanka amandla ayangena empeliso. Nanka amandla empeliso ayangena. Nanka amandla empeliso ayangena. Nanka amandla enyaweni ayangena. Nanka amandla ekhanda. Nanka amandla ngaphakathi esiswini ayangena. Nanka amandla healing. Stroke. Moya we-stroke. Moya we-stroke. Moya we-stroke. Moya wohlangothi. Moya wohlangothi ngiyakuyala. Njengamanje nalikhanda. Makaphiliswe. Nalikhanda. Somandla ngiyabonga ukuthi umsebenzi sewenzile. Amandla wakho asehlile. Mbukelo wami ngiyanibingelela nonke emakhaya eindaweni zonke. Nasi isimemezelo esiphuthuma kakhulu. Bantu basempangeni. Pangeni namaphethelo ngibiza abantu lapha empangeni, ngibiza abantu eThekwini. Ngiyababiza empangeni ngizoba nenkonzo bantu basempangeni umprofeti wabantu usefikile. Ngizoba nenkonzo yenhlambuluko. Ngizohlamula abantu ngiphinde ngihlambulule nani igceke ekhaya. Wena ozobe uze kule nkonzo, umprofeti uze nenye inkonzo yokuhlambulula ikhaya. Aphinda ahlambule wena ozobe ukhona. Khona izinto ezaboshwa ungakazalwa kwaphehlwa amanzi amnyama.
Ngizobe ngiphethe insebenzo enamandla lapho empangeni enginilungisele zona. Ngizobe ngiphethe insebenzo enamandla lapha empangeni. Ngifuna wena ozohlambulula igceke. Lakho kuboshiwe. Kunezinto ezigijimayo ekhaya. Ene wena ufaka ama CV awuphuphi. Ulala ubuthongo bokufa. Awuboniswa. Noma uphupha. But uyakhohlwa. Ngifuna abantu, umprofeti wabantu lo ophiwe isiphiwo Dr. X. Ngifuna abantu basempangeni baphume zonke indawo komtubatuba inkonzo yokuhlanjululwa kwegceke nokuhlanjululwa komuntu. Ngifuna uphuphe kuzinhlanhla. Ngifuna uthole imali. Ngifuna ukuphakamisa. Ngomhla ka2 February and 3 umprofeti uzotheleka ngomhla ka2 ubusuku bonke ngomhla ka2 ubusuku bonke kuyobe kulesihlanu ngolesihlanu ubusuku bonke. Ngifuna wena ozobe ukhona ngiphathele wena othi ufuna kuhlanjululwe igceke la kwakho nawe uqobo ngizohlambulula izidalwa. Wonke umuntu ozobe khona ngicela aphathe imbewu ka400 wena ozobe ukhona ngiphathele imbewu yokuhlambulula. Wonke umuntu ozobe khona akaphathe imbewu ka400 yokuhlambulula igceke nawe uqobo lwakho ngizokugeza ngikuhlambulule. Ngifuna ubona izinto engabonwa ngabantu kuvuleke amaphupho. Umprofeti usefikile lapho empangeni ngifuna ungiphathele 400 rand. Ngizoba nenkonzo ngizobe ngihlambula abantu khona amanzi engiwalungisa special. Khona iswasho engisilungisa special ngiphathele imbewu eceleni ka400 rand ubusuku bonke nangomgqibelo futhi. 1-on-1 ukubona umprofeti 500 rand. 1-on-1 nofuna kodwa ngifuna ungiphathele u400 rand eceleni wena ozobe khona ngizohlambulula ngikuhlambulule. Uyisangoma awuboni uthwasile izinto zakhe azilungi. Indumbi khona kodwa awuboni. Inkonzo yenhlambuluko, inkonzo yokuhlanjululwa kwabantu. Ngifuna umfundisi, ngifuna ubishop. Bayeza obishop la. Bayeza nabo amajazi ngibahle. Khona abantu abanamabandla njengamanje abathi umprofeti siyabonga. Seza kuwe baba. Into zethu zavuleka amasonto wethu aphakeme. Njoba ubona kugcwele omakhosi izangoma abaprofeti bakithi base-Afrika la. Bakhona khona la. Bafika abanye bengasebenzi. Njoba ubona enqabeni. Angiphinde futhi mbukeli wami. Ngaphandle komsamo igceke ngeke kulunge lutho. Ngaphandle kokuthi kukhanya umsamo wakho kugezwe wona ngizobe ngihlambulula igceke ngiligeza nawe qobo lwakho ngikugeza. And ngifuna abagulayo futhi abanenkinga imimoya otokolosho. Ngifuna abantu abathi thina sahamba sawuthwasa ngomhla ka2 and 3 ngoqala ntambama ngolesihlanu iyongena inkonzo ntambama ngo7 ingena ubusuku bonke ubusuku ngizobe ngiphethe inkonzo lapho empangeni Imbizo Hall 2 February and 3 Imbizo Hall edrobheni phakathi. Bantu basempangeni pangeni abaphuma abantu eThekwini. Wena ozobe ukhona phatha ingubo yokulala sobe sikhona ubusuku bonke. Uzofikela la sobe sikhona uhlala ubusuku bonke until ulesihlanu kube umgqibelo sobe silele khona pangeni yatheleka itsunami watheleka umprofeti wabantu okhanyisa abantu akhanyisa imsamo. Khona abantu abagibela imoto njengamanje. Khona abantu engibathathe ngabasaphesheya. Ngifuna uphatha iCV. Ngifuna uphatha umquba wasekhaya. Ngifuna uphatha umhlabathi wasekhaya. Kunezinto egijima kwakha ulala ebusuku aniphuphi ngizoyivula mina. Ngizokuvula. Usethelekile uDr X lapho empangeni. Abaphela abantu lapha empangeni Imbizo Hall. Uzobona zojika izinto. Uzawucula na uthi sajika izinto thola
wenokhalelani thulamntana wenokhalelani thulamntana wenokhale zowajika izinto mase kufika uDr X kuphenduka izinto kuphenduka abathakathi ngibakhahlela ngibashonisele kuphenduka o next door ngibabhekisele ababheke eceleni zojika izinto mhla ka2 and 3 nakho kunye ngomhla ka31 abaphela mhla ka31 sisemandleni mhla ka31 ngifuna abantu abathi sizohlukanisa unyaka nomprofeti 31 December khona la enqabeni khona la iyongena inkonzo ntambama ngo8 kuze kushaya u12 sihlukanisa unyaka awukwazi ukuhlukanisa unyaka ngaphandle komprofeti ngiyakumema Durban ngiyakumema Swaziland zonke indawo kulokhu ngiyawezwa amandla empophomeni empophoma ngiyawezwa amandla empophomeni nalithonga ngiyalizwa njengamanje kunethonga elizobe limile lizokubusisa ngizovula inhlanhla yakho ngizovula isipho sakho ngizokufaka empophomeni mina myself ngizokufaka ngo2 ekseni zophuma imoto la enqabeni ngo2 ngifuna kushaya u3 ekseni ngibe ngikhona empophomeni ngizokuwasha ngikugeze 2024 ungene ku2024 unesibusiso uma ngiqede ukugeza ngizokugcobisa amafutha nginamafutha engiwalungise special ukuthi ngikugcobe u2024 uzongibonga wena la impilo iyahanjelwa njoba izinto zake nizingakhanyi ingane zakhe ayisebenzi awunamali awunamfazi uyasebenza uhamba omashonisa akwakheki ngithi mina come ngomhla ka31 December ngizobe ngithatha abantu ngibase empophomeni empophomeni ngiyobawasha ungasabi akunamuntu ke lapho ozomuka nemfula lapha nijwayele ukuhamba la abantu ababanikhohlisayo mina ngiphiwe ngithatha abantu ngibafake olwandle egagasini ngihlele yonke into wena osobukhona kule nkonzo phatha imbewu ka300 bese uphatha u40 we transport phatha imbewu ka300 wena ozobo othi ngifuna ukuhlukanisa unyaka nomprofeti mhla ka31 ungafika phakathi neviki lisaqala iviki uzolinda la khona umprofeti ngithi ungasali ngizokuwasha 2024 ngifuna ukuthi izingane zakho kuvuleka izinto zovuleka izinto mabaphila abantu sawuhambile la bayahamba bathi la ngaphandle ngoba nilala nje khona abantu abagijima ko Swaziland bahambela igceke lakini khona abantu abagijima ko Zimbabwe bagijima Malawi balanda izinto ezocindezela umuzi wakini stand up sukuma sizokwakha ingane zakhe ayisebenza ifundile itifiketi ayiphumeleli come Dr. X lo prophet wabantu every Thursday njalo ngolesine umgqibelo isonto one on one ngithike ngizobe ngila ngomhla ka31 mhla ka1 ngo2 ekseni siyaphuma imoto phatha 340 rand sihlangene netransport 300 rand yempophomo 40 rand yani yetransport zophuma ngo2 ngo3 ngizobe sengimile emanzini ngilindele wena uzongena nomprofeti onenhlanhla ngendlela esimangalisayo obusiswayo futhi nobuswa uNkulunkulu awukwazi ukuthi ungabuswa abantu ungazange ubusiswe wena awukwazi ukuthi uzonikeza abantu imoto wena awunamoto ngihlezi la uNkulunkulu uyangibusisa ngizonikeza abantu isibusiso baningi abantu uzobona kwenzakala imangaliso uma uNkulunkulu ethandile ngiyakuprofeta uma idlozi lakho makubheda idlozi makubheda ithonga amathonga kini kunabantu abathwebula lapha emathuneni kunabantu abaganga nathi ngcwabile kanti angcwabanga ngithi come ngomhla ka31 and 1 January 2024 abaphela abantu lapha enqabeni ngiya empophomeni
Zachike izinto thulamda wena ukhalelani thulamdanam wena ukhalelani thulamdanam wena ukhalela zachike izinto thulamda wena ukhalelani thulamdana wena ukhale ungabe usakhala woza la niyekele ngithi unyaka omusha kini nonke maQhawe uNkulunkulu anibusise nonke abantu bajabule babuye nganene kakhulu amanzi anezimpondo abantu abayekela ukujabula bajabule kabi jabula usigade isikhathi sibi isikhathi esiphila kuso njengamanje bantwana besikole uNkulunkulu anibusise nonke nabaphumelele nongazange aphumelele ithuba lisasekhona ngiyanthanda abafuna iwasho zikhona iwasho sizokuphosela fona njengamanje nanka amafoni ukuthi use Cape Town Swaziland zonke indawo South Africa siyakuphosela iwasho kwaZulu Natal Eastern Cape zonke indawo fona njengamanje uthola iwasho zomprofeti ngiyabonga God bless you uNkulunkulu akukhanyisele akubusise bye bye. Nginobaba There is a father. sinaye kulomkhakha esothunyiwe We are uJehova colleagues uprofeti with uNdwandwe God. niyamaza ngithi Oh, Prophet Ndwandwe, do you know him? into ezi ukuthi eze naye What made him angena to come sike saxhumana here? We ngeke ngichaze connected kakhulu through. sike saxhumana nje ngeke ngichaze kakhulu phela I can't go abaprofeti details. bayaxhumana Prophets ngokamoya are also connecting in spirit to each other. futhi ukuba bekuyindawo engekho right ubengeke You angene could not come Ungena here ngoba uyazi because he knew ngoba that this umprofeti place, akangeni noma yikuphi a prophet cannot Futhi go akabi noma anywhere. yikuphi. Cannot go ngoba anywhere. unomoya Because there is a usebenza ngokuhamba spirit. niyamazi television Do you akithi know him, Mabonagude? hayi uyahamba naye uhambela indawo Also usethekwini lakho evangelizing his Durban surrounded the moment. uyabingelela uyadlula Greetings, uyaphuthuma uthe persons, nje hayi ladies in ngeke the ngidlule house. ngingambona umprofeti Cannot Dr. just go X without seeing Dr. X, my colleague. akasibingelela ngeke ahlala nganibingeleli He must Abe greet you. senibusisa nje, Then ashiye he'll isibusiso let bese you ngiqhubeka. abandon Bye. the blessing and carry on. Asibingelele ubaba wethu udokotela uX Xaba simshayizatha kakhulu. Give a round to our Dr. X. Sibingelele bonke obaba egameni elihle lika Jehova esimkhonzayo sanibona We nonke. greet all the fathers in the name of our Father. We pray to Sibingelela beyiphiwo those zikamoya that are gifted in bonke. spirit. We are also greeting them. Sibingelele abangaphansi kwamanzi. People underwater there. Bese sibingelela ingonyama zonke phakathi kwethu. All the leopards and lions among us. Akuzuba mude ngizobingelela ngempela ngithi hi baba Great. bese Hello, ngiyahamba kodwa Father. ngifuna ukusho amagama amabili Some uthi few words. uNkulunkulu What says? ngizobe senginivusela umprofeti Raise ofana up the nani prophet uzovuka like phakathi you. kwenu. Among you, it will be risen up. Uthi uNkulunkulu ngizonivusela mina God said, umprofeti me, I will raise up a prophet. uzofana nani, He will be very identical to you. the prophet of your kind. King of your whole tribe. Namhlanje sifuna ukubonga uNkulunkulu ngobaba udokotela uXaba Today you want to thank God because of Dr. X, ofana nani, who is very same and identical to his onganiphambanisi who is not namasiko enu. confusing you, your cultures and the norms. Kunabaprofeti abathunywe People uSathane are saying abantu by bakaprofeti living bakaNkulunkulu some are coming from the Lord's side. abaphambanisa abantu They are nemsamo confusing namasiko people with the abo. ancestral platform and their cultures. Wonke umprofeti noma And the umfundisi prophet in the past. othi idlozi alikho There is no unguSathane. That one is devilish. Wonke umprofeti othi ningahlabi ningayidli inyama yabafileyo isatanist That lelo. one is a satanist himself. Thina sikabantsundu Here we are. lithi iBhayibheli ningasiyeki isikhonkwane esamiswa ngoyihlokhulu. Erected by your predecessors. Likhona kodwa Are you present? noma bangavele e-Ethiopia Ethiopia. bethi bame ngoJesu yedwa. Jesus is the only. uJesu khona Jesus is ngomoya present through kodwa spirit. siphambane We namasiko are ethu. not against our cultures. Bakhona umuntu othi There's idlozi a person said alikho there's no ancestor.
Abombuza ukuthi Ask the ubani person. lo wavukayo One who mhlaba resurrected. uSawuli eyobuza konedlozi wavuka bani Who came up? lithi iBhayibheli kwakhuphuka The old man came out igqoke with ezimhlophe a whitish garment. uma libuka likhehla kwakusamuel This is called Samuel. uJesu utshela abafundi bakhe Jesus told his disciples, before akhulume nabafundi bakhe spoke to his disciples, uya entabeni they ascended the mountain. uma efika entabeni intaba Upon the yaba mountain, mhlophe then qwa became white. kwasebonakala Then amathonga ancestors appeared. amadoda amabili Two men stood there. kwaba u-eliya Prophet Elijah nomose and Prophet Musa. umbuzo uthi bapha abantu Question abafileyo abekho All bani the lapho people, who are those bafunda liphi people? iBhayibheli Oh, which Bible are they reading here? usethi ke uPetro Jesu Peter said, Jesus. lento esiyibonile Whatever we yasimangalisa see, we are confused. asakheni izindlu Let ke us manje. erect some tents. uma ingekho indlu abantu abadala ekhaya kimi awuthathi kahle la You are not a good person. You are inconvenient. in akuthi ngibona ngifaka yourself. isiphandla akuthi You see asibona a traditional bangle on. Yasibona isiphandla It's a lesi. customary bangle there. ngiyakholwa I ngiyawagcina believe until amasiko all my ancestors there. uthi ke asakhe izindlu Let zibe us u-3 erect some zobeka Eliya three. That one for Prophet Elijah. Kube eka Mose. A guy called Musa. bese kuba ke eyakho And then one will be yours, our Lord Jesus. ekhaya fa kube khona izindlu There must be rooms. alukwazi idlozi ukufikela The emqashweni ancestor cannot come to your room. ahlala idlozi lawo la khona lo mfazi wakho Sleep with your wife, your bedroom. udinga ukuyokwakha indlu abantu abadala Where there is a Usuphumelele. then you can succeed. lela Listen, mawufuna ukuthi into zime kahle emhlabeni if you want your life to be ngoba okay, emisiwe there is this. amathonga Correct. kini Ancestors of yours. asemthembile ubaba uqala Trusted Dr. X already. ngithi njengoba nimbona I say, as you can see, Dr. X. njengoba in your niyibona presence, uthenjwe and you see, ngamakhehla trusted by the predecessors. awafele impini That down in amethembile the walls. abafa bengahlawulwanga Not abafa what they do bengaganiwe with babethembile they trusted to Dr. X. If uma uzokwenza umsebenzi you're ekhaya going kimi to do a ritual, perform a ritual there, abofika uzowunikelela come and qala do offering sacrifice first. ucelele Us, yeah, first. noma uzokwenza iladi Do another ulinikelele day, just do noma some uyothatha offering. umfazi Your umnikelele wife just pay offering first. ngoba yonke into inomsamo Everything is omkhulu ancestral, a big one. yena uma njengomprofeti As a prophet, amadlozi the amethembile ancestors rely on ukuze avule him. nala athunjiwe nala akwaphesa amanzi amnyama uma selinikela kuyavuleleka sacrifices, everything will be released. asibeke izandla ekhanda ngibusise God, babusise uNkulunkulu bless them, Lord. bawomkhulu babusise Of our uNkulunkulu predecessors, God wamathonga of babusise ancestors, uNkulunkulu baba God babo of our noma ubani fathers, obevalekelwe izinto anyone ayivuleke that namhlanje be open kakhulu today. ngicela isibusiso Ask for a salendlu blessing for this ukuthi uNkulunkulu house. asibusise God bless kwande for kwala the- ekhaya whatever's happening in my umhlaba soul. ube mncane ngale muzi This side, abangenele this ekhaya one. mabusiseke Everyone- bese kuvuleka zonke izinto Everything must be back and open in your life. indwangu yakhe emhlophe A ibambe white njengamanje strip, lift it up now. baba somandla Father Almighty, ungithumele olwandle you send the doctor to the Marines kuleli viki eliphelile few weeks back. bonke laba All those, uma bengena if they enter phansi kwale ndwangu namhlanje under this fabric today, mabangenele lo 2023 let no them get 2024 through 2024. ngibopha ubumnyama I'm phewe binding impilo all zabo darkness upon their lives ngale ndwangu through this fabric. okwaganga ngabo kwathotshula imhlabathi yamathuni Those that zidalwa are bewitched, mayibuyiswe ngale ndwangu they must be ekwabo returned through the white fabric.
abathotshulela ithunywa mabeyifase emakhanda ngithi namhlanje mayibuye Let them come back. ngehlisela impumelelo namhlanje phe kwabo Breakthroughs and prosperity upon them today. umoya wenhlupheko uyaphela Poverty must come to an end, naseyinganeni zabo including their offspring, nakubantwana babo to their children, also Nabakhwenyana. to their husband partners. abangalotsholiwe The abalotsholwe dowry is not paid. They Abana must be amabhizinisi paid for. awaphakanyiswe. Those abahwebayo, Ngale ndwangu they must be emhlophe. elevated through the white fabric. moya wobuthakathi Spirit of witchcraft mawungabuse empilweni zabo to not nasemzini yabo rule namhlanje upon their life at home, in their bodies also. ngibopha izitha zabo Fighting emsebenzini their enemies at work. ngibopha izitha They ngomakhelwane capture the neighbors. laba umuthi Where wobuthakathi the ungaphindi sorcery usebenze charm, kubo let it be not functional anymore. njengamanje Now, uma beyifase ekhanda when they tie it around their foreheads, makuphuma ikhova let the owls run Kuphuma away. amagundwane. Let the rodents Kuphuma run izinja. away. Let the dogs Kuphuma run away. amakati. Let the cats run Kuphuma away. izinto emzini Let yabo. everything from Kube home go out. mhlophe. Let it be white. Ngithumela dazzling. ingelosi I send yasolwandle. the angel from the marine Ngithumela world. ingelosi I kaJehova. send the angel of God. Sikamoya, of the njengamanje Spirit right kubusuku. now. ngibiza imali Financial breakthrough, I convene. ngibiza ikhundla I convene all the positions. ngibiza amathenda Tenders, I'm convening Abafuna them. amathenda. If they want them, ngiyawabiza phe I'm kwabo calling them upon their shoulders. abanamabhizinisi Bahweba, amatekisi taxi operators, zitolo hawkers and shops. ngiyayiphakamisa I'm namhlanje ebusuku elevating them today. ngiphakamisa idalwa ithunywa iloyo Messengers and naloyo ancestors to each and every one of them. thatha ulibophele ekhanda Tie it around your forehead. Ibophele ekhanda. Tie it around your forehead. rawundisa ekhanda khuluma ithi ngibopha zonke Speak izitha now. I'm binding all the enemies. Mawulibopha ukhulume, ngibopha zonke Speak izitha, all ngibopha the ubuthakathi. enemies. Witchcraft also. I'm uma binding kunezitha ezikufunayo the ukhuluma enemies uthi that uyazibopha are uyibize you. I'm binding ngamagama them. Mention their names. isho ukuthi zonke into zakho yikhanye My matters must be white dazzling. abafele empini All that died in the ey'ntabeni walls by the mountain. iy'qalekiso The yiphume phe kwakho curses must run away from my shoulders. kukhanye iy'nhlanhla Let ingelosi the light yasenqabeni come baqoqe for tombs. The angel of Enqabeni to collect them wherever they are. nazo-ke nazo-ke There is it now. There is it now. abakhanyiswele baba Let there be light, Father. makuvuleka And iy'nhlanhla let the fortunes come. beka iy'ngane zakho zonke njengamanje Children, ey'ngasebenzi children unemployed, report them. biza imali biza izitha zakho njengamanje ukuthi izitha isuke kuwena emsebenzini la usebenza khona Wherever you are employed, ziyasuka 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 izitha ziyasuka enemies are dispersed. ababulala abafunayo nabasuka abathakathi bayasuka Witches and sorcerers Ziyavuleka are running izinto. away. Matters are getting organized. yavuleka imali Money, financial breakthroughs Ziyavuleka are inhlanhla. coming. Fortunes and Ziyavuleka prosperity. isibusiso. Blessing is coming. baba ngivula inhlanhla Father, I'm opening the luckies. ngivula I'm amaphupho releasing dreams. imindeni yabe That yathwetshulwayo are bewitched. la kwasetshenzwa khona emathuneni Whenever the bewitchment were done by the graveyard. mayiphuphe leyo Let them mithi get out balanced sorcery charms.
Makuvuleka amaphupho, Let the dreams be open. makuvuleka inhlanhla, Let the fortunes come. makuvuleka imali, Let the financial breakthroughs come. makuvuleka imsamo, Let the ancestral platform be vacant open. makuhamba imimoya, Let the spirits, evil spirits run away. makuvuleke izwe likamoya, Let the realm of the spirit be open. makuvuleke iy'phiwo Let zabo, the gifts be released. makuvuleke Let inhlanhla, the fortunes and luckies be released. makuvuleke Let isibusiso. the blessing be released. Nkosi yezulu nomhlaba, Oh God of planet heavens and laba earth. bantu njengamanje, There's people at the moment. lamakhandlela wayokhanya emzini yabo, Burn wherever they Laba come from. vela khona, Wherever khanya they come njengamanje. from, let there be light here. makwehlela isibusiso phekwabo, Let the blessing descend upon. emsebenzini Let work. mababe nemali, Let them bangalambi, live bangasweli, well off, not to be in the state of makuvuleka iniquity. imsamo Let the yabo. ancestral platform be released. Awuthi ukuthula kancane, khona into ezokwenzeka la, khona into engifuna Still ukuyizwa, now, ima-keyboard, I want to observe something. maqaqeke iy'thunywa. Let the messengers be released. Lesi sibane baba asikhanye Light, Father, emoyeni, let it burn in spirit. masikhanye Let emoyeni. it burn in spirit. Bonke ubuthakathi All the abungabi witchcraft namandla, people, let it be ey'mpilweni powerless against their lives. zulu lemfihlakalo. Confidentiality of heavens. I Ngiyabonga thank you ukuthi namhlanje that today ubabusisile, you have blessed them. ubabusisile. You have blessed them. Mababusiswe Let baba. them get blessed, Baba Father. Let Bosiswe. them get blessed, Father. Ngicela ukuthi ulicishe ngesithupha, Extinguish it using your thumb. ungaliphephethi. Do not blow it. Cisha isibani sakho ungasiphepethi. Extinguish it now. Sicishe Do ngomuno not wakho. blow it. Utilize your thumb. Cishe ngomuno wakho. Your fingers, use them. Baba stand up. Wena Sukuma, Ntwana. Baba. You. Khona umese abafuna ukuhlaba ngawo wena, uyangizwa baba? They want to Uyangizwa, poke Baba? you. They want to step you. Uyangizwa? Can you hear the prophet? Ungizwe kahle. Listen to the prophet very well. Nangulo ngisho wena wena ngapha. This one on the other Hayi side. baba, khuluma Not the khuluma other lo. fellow. Khuluma nawe wena. I'm speaking to you. Sit down wena, sit down. Yeah. Ya baba. Kunabantu Listen. abafuna ukuhlaba ngani umesi. Some Kunabantu people who want to abangathandi. step you. Khona they into don't engabe like you. ngiyayisho, There's something kodwa that engeke ngisho. I want to disclose. I'm a prophet of God. Ngumprofeta kaNkulunkulu. Ngumprofeti No, obuyashisa I'm the impepho, one who's burning akholelwe incense. Believe it emadlozini. to our ancestors also. Lala baba, Listen, ngibona uphuma I see you going out endaweni owumkhukhu. from the area Shark Settlement. Uhlalaphi? Where do you stay? Thank you. Yaba. Ngaprophet, Can I prophesy? ngaprophet, Can I prophesy? Can I ngaprophet. prophesy? Hey, awuthengisa ngime ngonyaka omnotho namhlanje. Just stand up. Aya ngime ngonyaka omnotho namhlanje. Kunendawo la baba. Baba, uhlala emkhukhwini. Stay Shark Settlement. Kunabantu abafuna ukugwaza Some people, ngomesi. they want to step you with a blade. Uyaphuza? Are you intoxicated? Yekela utshwala. Give up that thing of yours. Uyabona kumele sibuye sikhulume. We must discuss some other things. Uyabona empilweni mawufuna In ukuphumelela life, if you hlukana want the notshwala. prosperity, just give up intoxication.
kunamadoda amaningi njengamanje la okufuze ngabe ashadile uyofika uthini kwenzayo komkhulu bakho ngoba kumele wakho umuzi kayihlo uzothi mawuhamba emhlabeni ushiye ishelter yezingane zakho awunamuzi ulibele utshwala Easy with beverage, alcohol, entertainment stuff. wena mfana bazokuhlaba ngomese kunabantu abakulandela ngomese ngibona uphuma emkhukhwini mawuphuma emkhukhwini ngibona bekuhlaba ngomese la ocabangweni bese ngibona umphefumulo wakho uphuma Then your soul will go out of existence. kodwa ngoba sawufikile kuProphetic umavula kuvaliwe owathanda emazulwini wathandwa edlozini namhlanje akusazukwenzeka That thing will never happen anymore. Cela ungisiza kakhulu ngihluka notshwala. ufuna ukubeka utshwala Want to give up now? wathi ngisize baba So hold me fast. size mprofethi Hold me prophet. size mprofethi Hold me prophet. size mprofethi ngivulele mprofethi Open for me. size mprofethi Open prophet. ngivulele Open for me. sivala uphuzo oludakayo yekela utshwala Are uzofa mfanele suppressing this. ungaphinde uphuzo utshwala Do not. Ayikho drink into liquor enhle anymore. Nothing good. otshwaleni If you're consuming liquor, uyabona excess khamisa mfana in your mouth, bro. mina ngiyakubona njengamanje uyaqala manje ungena esitejini Starting somkhehlo now omncane to be an old man, yet we are tender. ngibopha uphuzo oludakayo baleka mfana yesu Run away. ubuso bakho buzobuyela Your ube face muhle will be nourished again. ubukeke Will ukhazimule be radiant. ingelosi and yasencabeni handsome. ikhazimulise The angel will ngeke get you ikhazimulise radiant. ngoba Cannot get ikhona radiant lento because efika faith is isusa still ingelosi there ukuthi to cause ingakhazimuli the angel not to be radiant. babona amandla Powerful God. ngivala isikhali To the enemy. Weapon. ngivala isikhali emzimbeni Weapon. Ngivala Stop ithuna. it. Cover the grave. ngivala ukufa Stop death phezu kwalomfana upon this boy. zulu lemfihlakalo Confidential to heaven. uNkulunkulu God. amandla Power. ngaphakathi Inside. makaliswe Let him refuse. inkosi kubusisa God bless. mama uqalene ukugqoka lengubo When did you start to put Ingubo, on your uhambile attire? ukuyothwasa? Did you go for initiation, divination? mama khona into There's something, Mama. Yebo baba. kukhona izolo Yebo baba. Were you ngikhona. present yesterday? before ngiqinisa izintambo ezezulu Come to with thunder, lightning. kunento Strips. wena sisi There's something, lady, okumele yenzakale that must materialize. engekho right Evil thing. sisi uke uzwe ngelimpompo la kuthiwa isepolokwane Did you ever hear about Yebo, Polokwane? baba. There at Limpopo? Ila ngihlala khona. thank you Ngiyabonga. ngizwa limpompo polokwane khona into Limpopo, kumele Polokwane. ngisebenze There's something that I should because minister ngoba to. mangiza kuwe ngibona umuntu Approaching you and ongasekho see a deceased person, wakini your emhlabeni family, Yebo, baba. no more on earth. manje uphakamisa isandla ukhuluma This one is raising up the Sisi, hands, sisi, communicating. angithi ungizwa kahle Really, Yebo do you baba. understand mina the prophet? ngingumprofeti I am the prophet. nonke ningahlala phansi You may sit. All of, ngifuna ukukusiza I just want to help. ngizwa umuntu ethi polokwane polokwana Hear bese someone say, Polokwane. limpompo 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 Limpopo prophet. kodwa lo muntu akasekho emhlabeni This useduze one is kwakho a ngoba dead person is kukhona next to izinto you. lo muntu There are ufuna ukuthi things. ngisebenze manje He wants awubuyise me now. ikhandlela elibomvu
Sisi angifuni Red ukuthi stick ukuthi candle. ulikhokhele Yesu. Now, don't pay anything. It's for free. Buyisa ikhandlela elibomvu. Red stick candle, give it Ngifuna to the prophet. ukukusiza I ngoba just want to help you. idlozi lakho lifuna ngikusiza. Ancestral is willing. Kunomuntu Let us help okhulumayo. you. Someone Oveza speaking. Limpopo From Polokwane ngoba Limpopo, ungitshela ukuthi uhlala Polokwane khona. is where you are Ngifuna staying. ukusebenzisa ikhandlela Just want to minister to the stick candle with a red stick candle. ngizobala ibongo ezo2 To send ngoba khona abantu abawu2. There are 2 people involved. Uke uzwe ngesibongo sakwa Mayila Did you ever hear about the Malilas eMotla. and Motla? Yebo baba ngizwe ngazo. Khona izinyanga 2 They are yenyanga. native doctors. Mayila Mara amapedi. Mahila. They are all eMotla. pedis and the Yebo Motla. baba. Igama lakho lapho Your name is kumele ukuthi there. njengamanje Now it's I must ngihambe nje kancane go quickly ngishone khona to go there. Hamba mprofeti. Limpopo. Kahle Limpopo ngoba province. ngicele I original. told you authentic. Sisiwe, Sister, I'll pass now. ngiyadlula, I'll pass now. ngiyadlula, I'll pass now. ngiyadlula man. Sisiwe, My sister, Yebo baba. ukuzwe ngendawo okuthiwa isebhelabhela. did you ever hear Yebo, about baba. Nawu Bela? manje. Manje ngibona indawo I ebhalwe can see ubhelabhela the place uyayazi? called Bela Bela. Yebo Do you baba know it? ngiyaya. I'm going. Yeah, Ngihamba nenkemba. going through. Hey! Sword. Somandla ngiyabonga. Almighty, I thank you. Selithethiwe kuzocula mina ngedwa wena bese ushaya. Prophet. Mawuthanda ungene mawuyazi. Mawungayazi ngizocula nje 2 minutes kuphela ngoba ngifuna ukuculela wena sisi. Sisi uzokwelulama For Yesu. you, Amen baba. you shall recover late. Khona ingoma engifuna ukuyicula eka baba. One I want to sing about from my father. Selithethiwe Ithethiwe. selithethiwe icala emhlabeni ke emhlabeni wonke. Hey! Hey! Selithethiwe ke icala. Hey! Ngiyababapha. I'm arresting them. Mahambe bona emhlabeni. Let them die instead of you. Mahambe bona ngalale Let them ikhandlela. die through this. Ngikunika sisikhala. I'm giving you the Sesithatha weapon zakho. against your enemies. Selithethiwe ke. Siswe nale My ikhandlela. sister, you stick on. Ulilayite 7 days. Burn it now. Ukhulume yonke into oyifunayo. Ngikunika le ikhandlela le. 7 Give days. it to you. Mina laka He can communicate with you. uzolayita 7 days. Yebo baba. Uzozisikhombisa must Makhona burn it. kumele ahambe uyahamba. If Makhona someone kumele has ahlanye to uyahlanya. go, Yebo baba. one must Laba go benza to nothing. okubi kuwe kuzokwenzeka kubona sengishilo. Amen baba. It will bounce Lana back ngoma to them. oyihlabelelayo The baba, prophet ibithanda has ubaba said wami it. makasekho emhlabeni. Eh? Le ngoma oyihlabelelayo baba ibithanda ubaba wami Nakho-ke. makasekho emhlabeni. Ubaba bekade Hayi, ngumprofethi ngempela. I am the bona fide Ube prophet. umvangeli ubaba. Ngizakusebenza. Shall minister to you. Khuluma uthi ngisize baba. Ngisize Help baba. me, Father. Idlozi lakho liyavuma. Your ancestor is willing. Idlozi lakho liyakhuluma Ancestor is talking ukuthi ngikusize. that I should help. Yabo. Sisiwe
Sister, Angithi uyaqala ukuza la. first time to come Ngithi here. ngisize baba. So hold me Msize far. baba. Ngisize baba. Hold me Msize far. baba. Ngisize baba. Hold me Msize far baba. down. Ngisize baba. Hold me Msize far. baba. Ngithi ngisize baba. So hold me Msize far. baba. Ngisize baba. So hold me Msize far. baba. Ngisize baba. Hold me Msize far. baba. Ngisize baba. Hold me Msize far. baba. Ngisize baba. So hold me Msize far. baba. Ngithathwa ingelosi. I'm grabbed by the angel. Iyangiphakamisa ukuthi ngikusize Raising kunendawo up the la prophet. kwasetshenzwa help khona you. umuzi wakini. Something was done against your family. Kunenyanga angazi ngabe Native ngiyayibiza doctor igama but mentioned this one's ngiyanqena name. ukuyibiza. I'm afraid I can't. Sisi we Yebo. uyaqala ukukhuluma Sister la. of mine. Yebo, First time to speak to the Ngiyaqala. prophet. Yebo. First time. Uthi umoya kaNkuluNkulu Spirit of God angibuzi says I ukuthi should ask you. uyazi nasikhemelele. Do you know what's Kamelele? Yebo. Uyazi kanjani How do you isikhemelele? know what's Kamelele? Ngisondelene naye ngoba mina ngihlala emakhanisa. Thank you. Yeah, but Prophet can I prophesy? kunento wena sisi eyenzeka esikhemelele enyangeni yakhona inyanga yokwaqhela. Of them temples. Ebese ngithatha wena And then I sisi got grabbed, bese lady, ngiphakanyiswa elevated. bese ngisiwe endaweni I'm taken to the certain okuthiwa places. isengwavuma. Called Uyayazi ingwavuma? Do you know Yeah. Ingwavuma? Ingwavuma uyazi kanjani? How do you know Ingwavuma? Ngihlala mina ngathini inkantolo yami iyona yesengwavuma. Thank you. Ngiyaba. Prophet. Can I prophesy? Prophet. Can I prophesy? Prophet. Can I prophesy? Prophet. Can I prophesy? Wena sisi izinto zakho Your ayilungi. matters are disarrayed. Ene one kwasetshenzwe sibongweni sakini. Ngibona kuthathwa kuyiwa ngibona ulwandle futhi. It's a seaside. Lukhona ulwandle ngakini. Is there any sea there? Yebo. Thank you. Ngiyaba. Prophet. Can I prophesy? Prophet. Can I prophesy? Ngosa ngimbe ngonya prophet. Prophet. prophesy. Prophet. Can I prophesy? Can I prophesy? Original prophet. Oh, bona fide. I'm not a fake. Not a bogus. I'm not a fake. Not a bogus. I'm not a fake. Not a counterfeit. Now ngiyasebenza udaba. I minister to you right now. Wena sisi ngeke uzube nendoda. Sister, partner, it's impossible. Ngiyezwa mprofeti. Kodwa ngizokunika mina indoda. I shall give you one. Ngiyabonga. Unayo indoda? Do you have a male partner? Cha. Awunayo. Yebo. Not yet. Ngoba awahlali. Yebo. Jilting you? Ayikho khona njengamanje. Hayi. No one at the moment. Cha bayikho Not at mprofeti. the moment. Ngoba kwazi ungitshele nje ukuthi Did awuna not tell indoda. the prophet. Hey. Angithi ngishilo ngathi I told indoda. you, a man. Uzonikwa umprofeti ezokuthatha ikulobola. Prophet is Akudume going hlamba, to give you someone who's going to dance for you. You relate and clap the hands for the prophet. I'm going now. Sengiyahamba ma. Yebo. Ngizoqala esikhemelele bese ngiyadlula Esikhemelele. ngiya engwavuma. Pastor, Ngilanda into zakho bese to ngidlula collect izinsebenzo yami. everything, then I Now, shall minister to you. Manje. I'm going now. Sengiyahamba. Somandla, Almighty, uNkulunkulu wezizwe, God of the nation, uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlala, God of our majesties, zulu eliphezulu, planet heavens, amanye amazulu eduma phansi, planet earth, ndumandumane roll thunder, eyaduma ezizweni, thunder to the nation, uNkulunkulu weyidalo God of the messengers eziphilayo, that are living, nalezo those that engasekho. are no more in existence. Phekwa lencekazi, Upon the lady here, ngiqaqa inhlupheko, I removed troubles. ngingena kulenyanga, I enter where the divine is. ngiyangena endumbeni, I enter to the shrine. endumbeni I njengamanje. penetrate the Ngiyangena shrine. endumbeni. Penetrate the shrine. endumbeni. Penetrate the shrine. I'll pass now. Oh, ngiyadlula. I'll pass now. Ngiyadlula. I'll pass now. Ngiyadlula manje. Sithi we, Sister, uyazi emkhosi? do you know Umkhuze? Yebo. Emkhosi. Umkhuze. Wazi kanjani? How do you know Umkhuze? Kuseduzane na. Thank you.
Ngiyaba. I'll pass now. Ngiyadlula. I'll pass now. Ngiyadlula manje. I'll pass now. Adlula. I'll pass now. Dlula manje. I'll pass now. Dlula. I'll pass now. Dlula manje. I'll pass now. Dlula. I'll pass now. Adlula manje. Nazo ziyenzeka kuwena. It's happening to you. Nazo-ke. Nanso-ke insebenza kusebenza. Yes, Ministry, nanso-ke. my ministry upon you. Nanso-ke. It's working now. Nanso lento There is iyenzeka things emzimbeni. happening on the body. Nanso-ke iyenzeka Happening on the emzimbeni. body. Hey! The body. Nanso-ke emzimbeni. It's happening in the Nanso-ke body. emzimbeni. Iyanyakaza. Sensation of the body Iyaphuma emzimbeni. shaking, departing. Uyabathola iphuma esandleni. Out from the Iyaphuma hand. esandleni. Out with the Iyaphuma hand. esandleni. Take out through hand. Iyaphuma esandleni. Out through hand. Uyakhululwa. You are released. Uyakhululwa. You are liberated. Uyakhululwa. You are released. Uyakhululwa. You are released. Uyakhululwa. You are freed. Izinto zakho Your matters ziyakhululwa. are released. Ziyakhululwa. They are released. Amanzi Water amnyama of affliction. ayakhishwa. They are taken out. Ubumnyama Water. uyakhishwa. They are taken out. Ubumnyama Darkness. uyakhishwa. Cast it out. Uyakhishwa. Nullified. Uyakhishwa. Nullified. Take it out there. Somandla ngiyabonga. Oh, thank you, Almighty God. Ethi ngikusebenze. Khumula Let sisi. me minister. I'll take out your head wrap, please. Khawulela. Shake the hand of the Holy Prophet. Ikhanda ungaligezi namhlanje. Don't wash your head today, Somandla. Almighty. Insebenzo ayimsebenzo kusuka ekhanda keenyaweni. Let me minister from head to the toe. Ngivula izinto I zakhe. release her matters. Ngicela umkhwenyana. I'm asking for a husband. Ngicela I'm indoda. asking for a male partner. Engezile ukuzodlala Let me not come to play games. Ngibiza indoda. I'm calling a man. Ezomthatha A man imenze want to umfazi. marry you as a Ngibiza legitimate umkhwenyana. wife. Husband. Ngiyambusisa. I'm blessing her. Baba ngicela ubufakazi. A testimony, please. Ngivula Father. izinto zakho. I release her matters. Ngivula inhlanhla. I release fortunes. Ngivula imali. I release financial Ngivula breakthroughs. It's isibusiso. not a blessing. Mawuphumelele. You must prosper. From today. You, namhlanje, Mawuphumelele. you must prosper. Amen. Sanibonani enqabeni maQhawe ngiphinde ngibingelele nobaba umprofeti uDr S unogwaja kagesi. Igama lami nguCeza igama lokuzalwa ngusiphelele ngwakwambatha eMnambithi. Ngizothanda ukubonga kubaba umprofeti ngelinye ilanga kwakunenkonzo yamakhandlela kuwo lonyaka. Ngafika kuyena la ngangehla ngegunquka and then wangiprofetha ubaba. Sengutholile kumsebenzi wethenda ngiyasebenza manje almost nginobo 6 months ngisebenza kuona lo msebenzi sebengidlulisela naku section 2 ngenxa yomsebenzi wami engibenzela wona omuhle ngifika nje endimeni yamathenda umsebenzi wami yaphambili ngizobonga kakhulu kunonkosi nasekhaya ngiqalile manje ngiyakha umuzi uyakhuphuka ekhaya inhlupheko isiphelile ngiyabonga. Sanibonani enqabeni maQhawe igama lami ngumazisi ngisuke eDumbe eBilanyoni. Ngibingelela ngisuma nokubingelela umprofeti wami unogwaja kagesi ongikhulule ekugqileni namhlanje ngihamba nge-4 ngala ekhaya khona manje iyaphila abade bengihlupha basangihluphi khona manje ngithola imali yaphesha yangena e-akhawuntini yami ngakho nginikela nge-1,000. Sanibonani maQhawe asenqabeni igama lami nguNkuleko wakhathi ngisuka eThekwini eNtuzumo. Ngizobonga ubaba umprofeti efike eThekwini wangisiza wangiprofetha ukuthi ngizoboshwa kunecala engangade ngilivulelwe ngingazi kodwa mina ukuthi ngivulelwe icala ngihleli ngaze ngathola ngayo ubaba. Wathi sehambile aliphelanga isonto ngafonela umseshi icala lami wangitshena ukuthi amacala bengibhekene nawo asephelile angizange ngiye enkantolo angizange ngithathe ngisho ama-fingerprints ngicela ukuthi ngimbonge kakhulu baba and enye into angisiza ngayo wangithandazela wangisebenza ubaba benginanenkinga ukuthi ngiyaphuza ngabe indlela zasebusuku ever since ubaba ngibeka isandla utshwala sengiyamnyanya ngisaphuza ngiyabonga kakhulu ubaba. Baba ngiyabonga baba wami awu baba ngiyabonga baba wami
nami amazulu avumile ukuthi nami sengiyabonga kuwe Jehova ngiyabonga kuwe Simakade ngiyabonga ngizithoba kuwe ngithuphuke besiya amazulu adavumana nami akufulele iminyango ngiyabonga baba amazulu adabhekana lapha ngakimi ngiyabonga baba ngiyabonga oh Jesus ngiyabonga Nkosi Bakuvume wena baba ngekho ngavala ngiyabonga Jehova Sengiyabonga baba ngiyabonga kuwe Mesiya hayibo ngiyabonga kuwe baba sengiyabonga kuwe amazulu avumile ayetafumana lapha kumi baba amazulu avumile ayafumile ngiphumelele sengize ngaphumelela nami baba ingakho ngibonga kuwe Msindisi nami ngithe ngaphumelela nami ngithe ngaphumelela Aybo afumile amazulu hey ayifulile iminyango nami ngiphumelele hey ayafumile amazulu hey ngiyabonga Simakade avumile amazulu nasengize ngaphumelela ngiyabonga baba ngiyabonga baba ngiyabonga baba ngiyabonga ake sijayive nje sithi bazalwane bayivumile amazulu kuyona kajonge nje